imali la. Dineo. Ngakutshela ngathi uyikhiphe le nto angithi. Akuphi imali eyanele ukuthi uyikhiphe. Into enzawenzani awuyikhiphi. Can you go on as the Kumko Jala happy family inside your house? Is it lunch together? What about me? No, twins are not going to be set on CFL job. Ufaka umshado wami ngiphakeleni. Abakanyala inamenya. Nyalo ngitso msebenzi wabiti. Uyashaya, ngiyashada into enjengawe mina. Okay then. Abona if usanyali yawuthepisa. If kisna wena, anamthu matla ba wena. Ke tla tsama ke tshotse fatshe le ka ofela go wena o reipile. Ha o ka tong reipa wa tshepisa gore hang ka jutsa motho. O tla mpolaya. Then what can I do? Mama, I can't if you go to Holo. If you go to a room, ma'am, how come around, ma'am, go tip is or in Cassette, Matat, ma'am. You have a film of man a piece of Honobala, ma'am. That December get as a good mamma, Le Papa, good Newcastle. Listen, Dineo, what you're asking my baby is too much, okay? I will need to speak to my husband first. What if Ahana, ma'am? What's some talk on crew, ma'am? Motor from Pulatas and Mamma go on shift to remember Toko, ma'am. Okay, I'll think about it. Go with the Queen of Family to Conwell and to ma'am. Go for your man last hope, ma'am, please. I'm going to sew it, okay? Ekaya guno Mbinyana, and I'll be back tomorrow later. Okay, but my husband is around. That's my lawyer. No. I'm so glad for just budging in. Sawubona. Hello, guy. Ngiyaphila kunjani? Nna ke sharp. Ntse ko nahana fela ene ne ka go go jwetsa gore ke nkile di-test. Jwanong ke thotse gore ke imile. Mana. Uthi wenzani? Ke re ke pregnant. Hey, nakho-ke. Wedineo, awungilalelisise kahle. Yazi angikuzwa ukuthi inhlamvu zakho siphuma kancane Dineo. Uthini umthetho wakho? Uthi kwenze njani? Ke re ke nkile di-test ene ke imile. Wedineo. Manje umixa njani Dineo ngoba sahlala phansi ayikhuluma lento ukuthi wena uyaprevent. Asange uthi prevent Wedineo. Ke tshilo empa le nna ke itse gore etsetseng ake. Awuzwa awumpi impi lalela Wedineo. Lalela ungilalelisise kahle ngizwe ngithini? Angifunde ongane angihlangane naleyo ngane mina. Dineo. Okahlahla umthetho wakho ngizwana ungifunani umthetho wakho Dineo? Okay. Sapanya ngifuna uvelele nakho. Guys, isikhathi. Mina sekhathi. I'm telling a man. I'm about to turn up the seat and make the noise, you know I'm about. And I'm all up in the house. I am the man in the house. I make my own rules. I am the man in the house. I know she love me, yeah. How could she leave me, yeah. How many bees you need, yeah. Focus on happiness, yeah. Don't done me a cheese up, I'm telling a man. Yeah. She said she chipping the eyes. Ngobile. Kwenze njani sisi? Ngobile. Udakiwe. No, asambe soprincipal njengamanje. Asambe. Izasinda kahle, asambe Ngobile.
Qabale work matsiya. Lo Frida ngeng wana. Ke tla o gahlola mina masehla hlatsong kutle ke reng. O ska ba ntlela mbe mshanyana. O ska ntlena we. Hey wena man. Yima. Yima la. Dineo. Ngakutshela ngathi uyikhiphe le nto angithi. Akuphi imali eyanele ukuthi uyikhiphe. Into enzawenzani awuyikhiphi. Mmele wa ka choice ya ka o nona go tla ke mise go etsala ga ke o bona sta kom ka o dlala happy family le mosadi wa gago le ja di-lunch together. What about me? Nona o tlo etsala o tlo nkibisa ke tontshie fela jalo. Lalela la. Saba nesivumelwano ukuthi mina nawe kuzoba nje i-fact set sashana siyandlula. Lo strings attached. Into yenza wenzani? Usenda ama text. Ufaka umshado wami engcuphakeleni. Batla nnyale le nna yena. Nnyalo ke tsopse lo hobiti. Uyahlanya ngishada into enjengawe mina. Okay then. A bona if o sa nnyale ya o tshepisa. If ke sena wena ha ona motho o matla ba le wena. Ke tla tsamaya ke jotsa lefatshe le kaofela go wena o nreipile. Ha o ka tong reipa wa tshepisa gore ha nka jotsa motho o tla mpolaya. Umthetho okufunani? Ha ona choice e nngwe hemile. Babe. Yes ma'am. Hello. Mana kunjani? Ngiphila kanjani? Ngiyaphila. Hayibo, nini ngilindile ngale staff room sengithe ngeke lethele nakho kudla ngakho. Ngapha ngiyaxolisa mama. Ngapha. Phetheni la. Oh. Ngiyabona ibhizinisi student ngabe ngibuye. Eqhaqhana nolotho. Beke sihamba phela. Okay. Nisenze kutama vile mme. Okay. Hayi bamba. Novel. So. Hawu. Ke nahana ke a bona jwale. Ke nahana ka bona gona hobaneng e lisa a bule gobeng ka ga bokae. I know. Ngiyakuzwa mama. Please excuse me. Oh. To share why? Oh man, ke batla go kubana o hlokometse hore o rata go beng ka pela ha yohle. And if a ka se kgone ba lena then ana motho o mong a tla ba lena. So Deb, I wonder love ukuthi i-department bavumelelana nabantwana ukuthi bafunde izinto ezinjengalezi kwi-English literature. She's so bright, eh? Anyway, we can eat now, baby. Oh, bazolimazana. Andile. What's that mean? Zonya. Why are you fighting? Ma'am, excuse ma'am. Uthi angeke ngivume ukuba Ndile hamba khuluma kabi ngegirlfriend yami ma'am. Uthi uDineo lengane akayiphetha kuyona yami. Hayi, Andile. And bathinga girlfriend yami. Get in the car. Nabanye abafana la ma'am. Kumele ngiyivume mina leyo nto. Get in the car. We're taking you home. Andile. Afternoon class. Niyaphila? Lovely. Guys, uZandile Mazibuko lona. Please welcome here. Lalelani. You know Imdelwa Hlongwane, where is it? One of the toppest school ezila. Niyaza class. Tlantla, you do know that, right? Lisa Pezul. Good. She's from that school. Tlantla. Yafana njengani. And hey, before ngikhohlwa, she's one of the toppest wasemdelo. Nje bazonijoyina la class. Sazwana ngithi. And ngingakhohlwa futhi. Ngevolleyball, basketball, yonke into elahlelwayo, hayi, she's the best.
Ngicela nimamukele ahlale phansi. Hlala phansi mntana. Okay, back to business. Ngicela ngikhiphe incwadi and your pens. Let's write down. Guys, what is a verb? What is a verb? Lovely. Lovely. Ah. Ngasakhambanga kahle Mr. Fortman. Hawu mabhebeza thandwa sami wena wazi mina ngisahamba ngebhayisikili. Hawu yini yazi bengisatshela abangani bami lapha nasana sami ukuthi mina ngithandana nomuntu omuhle ukudlula wonke umuntu la emhlabeni. Yini manje namhlanje wasukwade kanje wena nomntwana besendlile konke kuhamba kahle thandwa sami. That's what kilimo wana andile. Antle ba hlanya ka hlonka mo he. Wa o tama o tlatsa tebe tsa ka le sekolo sa ka fele. Antle go jutsa antle go ngwana wa ka ma aso hao. Wa o tama o jutsa batho go kimisto kwana. O se hole somshanyana wa twa wena. Sihole. Ungishanga impama phambi kabangani bami uyangihlambalaza kwenzakalani sobabili siyazi ukuthi ingane yami lana nawe uyakwazi lokho inkinga yakho uyathanda ukudlala ihard to get sithando sami lalela wait sithando sami yini manje ufuna ukungibonisa inyawo zanyoka ngizazelaphi inyawo zanyoka mina sithando sami lalela into ongayazi njengana manje ukuthi mina this time around I'm not going in angiyindawo and ngizoba la for wena nomntana. This is not your child andile. What do you mean? Ubahle kiring wena hantle wena. Singane yethu kanjani? Asingwana hawo yo andile wena. I'm telling you this for the last time wena andile. Don't matter kamraka wena. And also utlolisa mo tlatsa masana sekolo se ka ofela nkutlo kiring. Stop sending stupid gifts man one when you know to making. And the most important thing, stop loving me. Dini. I just want to get home and sleep. Nangilambe chomi. Oh, I'm so tired. Yeah, okay. Yo, chomi. Uzandile wakho ngathi uyaphapha nje. Yo, Chomi ngiyamubona. Batla kumenza izinto engimodile. Ngiyeke ngena choma kasasikahle. Phela ngizowa school, we call the shots. Ubusathina. Akuthi kanti yo ngibone Chomi. Wathina. Yo wambora, ngiyotela bashimane. Hey. Fana. Azini chomi. Cabanga ukuthi ngine-plan ngalogela uZandiwe. What's the plan, Chomi? Okay. Yamcava ngithi uJack. Jack, Chomi. I Yeah. kidnap her. Yeah. Hi, Chomi, that sounds way too dangerous. No, relax chomi. Usukhohliwe nethi ngubani. Yo, awu Chomi. Ngibile ngimenzeni chomi. Yey, ngiyahopola Chomi. Ngiphethe mina uphethe boss. Ngizoyishayela phansi clean. Yo, mara Chomi, usho. Sure chomi. Okay, Chomi. Ngiyawuthemba. Oh yeah. Ngiyawuthemba ngiyadathemba. Isn't young love so beautiful, love? No, it is, babes. I It is. know. It is. How? Siselapho sithando. Awusho ubuwazi ukuthi lamntwana ukhulela? Cha lutho bengazi. Kusha lokho. Yazi umuntu sesizadlule abantwana. Imagine kudala ngicela sithando sami ngithi ngiyacela sibe nabantwana. Like I mean, I would love to have maybe 3 girls, maybe 2 boys. Babe. Konje awusho uthi umcimbi wakhe nini? Babe. You don't need to be this cold every time I mention a kid. Like really? Is it because I'm not good enough to give you kids love? Hey, awume Priscilla, awume nje. Awume Priscilla. Cefezela ngabantwana njalo abantwana. Awukahle Priscilla. Hey. Kunesipani engifuna ukuthumela sona. Sipani sinjani leso? Nomntwana engifuna ukukidnaphela yena la esikoleni for amalanga nyana. Yazini. That seems interesting. Ngifakele imali yami eqala. Ay, akufani ke. Mane. Thini ndaba?
Ngizokusendela ama-details. Ngisendele yonke information engiyidingayo. Isithombe sakhe, ukuthi uhlalaphi, utholakala kuphi. Sendele yonke engiyidingayo. Okay, nami ngicela ngenzele ifavor. Ngithi wena ushaya umsebenzi oclean. Yazi nasi. Ngikho ngifuna wenze sure ukuthi igama lami aliveli la. Promise. I'm not sure. Ngiyakudisappoint. Nami-ke cela umake sure ukuthi akekho umuntu ozobakwazi ngale ndaba. Ngoba hey, ngabe zami ziyahlala. Singazithola ungajabulanga la. Qondile. Dini Junior. Mereka pun bisa child. Mereka pun le papa aku. Kamu juga kelak pilih atau dia fix ya. Yes, Sam. I think a holiday will do after my exams. So hectic. Yeah, true, it will do, eh? Yeah. It will do, babe. Cabanga ukuthi siya ngakuphi? Hayi mana man, yazi awungitshela. Lapho lapho nodadweni ngalento nomsebenzi. Angimazi mina yazi ukuthi usisi usawufuna umsebenzi noma. Sithando. Yes, babe. Uzayibamba noma ngakubamba mfana yakho? Labantu abahlupha abamaya bothi bebe Telkom man. Zobe ngibabone dali. No, it's fine. Oh. So naphela lapho naphela ngitheni. Tata o dlala di-game ka nna ngwanaka. Ke sure basana le sehwapa se le sa hae sa mosadi. Makusa wa ga Dini Junior. Nga ware. Ntshwane ka fela ke tlo lokisa. Nna le wena le papa go tlo ba family. Ka o tshepisa. Uzihamba nami ngomgqibelo ekhaya emcimbini? Cha ngeke ngisakhona, ngeke ngisaphumelela. Kodwa into engayenza zena. Ngingakambisa ngibuye ngokulanda futhi. Hayibo, ubuthembisa manje ukuthi uzoba khona. Ngiyazi ukuthi angeke ngisaphumelela nje. Ngobani? Khona izinto kumele ngizenze nje nami. Hayi. Ngiyakuzwa. Only if we had kids, babe. This house feels so empty. Hayi wasuka lokho kwebhola. Sithanda. Listen, we can afford, we have money. So yindaba singabi nabantu. Awume nje lapho. Bungishadelana in the first place ukuthi ngizohlobisa la ekhaya. Manje lapho. Manje kancane nje. Abantwana bazolandela ngasemuva. Yabona nje lento engicabangisa ukuthi mina ngihambe ngiyo-adopt. Yabona ngibelo lithandayo iPriscilla. Noma unga-adopt umhlaba nje wonke lo kubo wakho. Kanti usungithethisa isithando sami. Kuyicala yini ukuthi ngitshene into engifisayo? Athi ngivele ngithule ngoba ngigcine ngizokhuluma izinto engiyiswela ngayo kusasa. Ngicela ukuthatha lecingo lelo. Webungani? Hayi ukuthi usaphila kodwa lo mthaya. Uyezazana. Bakala abantu. Hey, mama wena man. Athi ukutshela ukuthi ungabofona noma isiphi isikhathi. Daddy. Ne go jwetsa fela hore ka tloa mo sekolong and ngwana hao o lapile. This is something to eat. Hey, musungisa ngoDaddy wena man. Musungisa yabona yini? Lana nto ithole means I don't know today. Mamele mona Mr. Zondi. Ke batla mmamele o nkutlwe nkutlisisa nkutlo ke reng. A bona ngwane o tla ba tsho something mo wena.
Gale ko file nako wena ko file chance go be ntate o tla le phata go le ntate ngwane yo ba ona ke a bona ona ke dlala le wena onana ke sefebenyana fela se tlo go bala le sona qeta o sie jwa le se lengwana ke tla o bontshana ke mang a o tseba hantle na ke mang wena Hello. Suka kulokumele wena ukuthi ngikumele Manje wawungimeli wani? ufuna ngikumele nobani Man baningi man nabo. bani ngabo bani ungangitsheli ngefishbone hawu Wena. ngibona ngisakubona yazi usifihle You know, let me just say, yeah my high school life is laughing. nice suka You feel me? nice You got suka to feel me, man. nasasikole ngisakubona nje sidala nje I have this thing called a table for two. nice suka abanga ngaka Lunch yam. It's a table for two. And I don't spend. They spend on me. nice suka Niso. Ngano namanga eyekela manga man unono ke wena uphila kamnandi thina ke hayi sibambe ngamawashi nje mntwana asikwazi nokuphefumula uyamazi uthando nofike Yo, laba bahle. hayi suka bahle ngiphi basiphilisa kabuhlungu so mntwana kithi netball court ke khalisa isicathula kunakuthi even when siphuma cabanga ngisho noma ulahla iphepha lesithi mabathe nje doba ehe shame Check my new year fast now. exactly mabathi jump city how high Makaveli yazi. Amantombazana. Waba namantombazana endaweni eyi-1. mntwana that's why mina ngiphethe wena Yeah. yeah And mina ngizokubonisa izinto ezirayight. suka Thathela u-out, ithanda u-out. Hlonipha. uyakho cabanga sengibhifa nothando mntwana ke cabanga sengibhifa nothando Wena wena masumthathile Abanga, out. sengibhifa Bese mina nothando. ngiyeza ngithatha hayi suka bese ngiyamhetha ngimhethela wena. yabheda zani kuyafundeka nta Ha. or siyakopa futhi this time Wekhumali. Yabo. Wenza ngathi awazi. Yazi Khumali indaba lengane uDineo isangiphethe kabi. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. Ngoba phela uDineo bekazi. Wazi sayikhuluma lento le. Wekhumali mfowethu ngishadile. Into engiyithini kumkamle. lalela ndoda kodwa ndoda nawe ndoda waflop kuncane kakhulu phela lokhuyana ndoda lokhuyana kodwa ke mhlawumbe into singakwazi ukuthi kuhambe isikhathi ilungiseke sibone ukuthi ingalungiseka kanjani kodwa ndoda inzima le ndaba yakho ndoda inzima kakhulu manje indaba umama endlini Ungabisayithinta kankosikazi. Ungabisayithinta esikoleni ngiyothini. hayi ndoda Phela manje ngiyaxoshwa manje. Mayingafikika esikoleni ngiyoxoshwa. hayi ndoda njengabangani kumele sibheke abani ngesikhathi sesifika kumele sithole indlela ukuthi mhlawumbe lutava lilunga kanjani ngoba inzima le nto inzima asikwazi phela ukulahlekelwa isinto ndoda ezoprova lokho Ngikhamba mfowethu. yabona ufuna ukuthi nje nithole ihlanganisa into nisondelane nolokuzana nentombazane nikhuluma ilanguage eyodwa futhi noma ungaze umthembisa amamiliyoni uyabona musi siwukhempe grand mnandi langasha grand yini ushoda nga-something yazi ukuthi right lezi zinto ezenzayo kumele ngiyazenza yabona manje ngimfundisa futhi grand engazi ikawazi ukuthi usuka ujwayela baba ngazi ujwayeze ubaba ntona here ama-rules amakhalala zomamina mina so into ezokusiza ukuthi uvalo lawo yikho lumkhabela zomushisa How can I help you today, baby? Ne ke batla ho tseba if o ka ba le motsotso le hloka motho nka bone le ena. Oh, you look worried.
Of course, I'm going to give you a minute. So ma'am, kisho so kilo kimi. Yes, kodwa. So nikibitwe kimalume waka wa kimi. And mama ka una sangholo ma'am, unsa sangholo no yan. But kila manager re ke mo tshwarisi. Ba thato go ma'am. Gotlile and aksa feel comfortable high ma'am like kama klama bala ma'am ki aksa khona ma'am ka ukupa. Well, what would you like me to help you with? Would you like me to call social workers maybe? No ma'am. Talk of like later and talk of like the ways ma'am. Then what can I do? Ma'am I can't if you go kupa ntsogola holo. If nka kupa o ma'am ha kama ga ma'am ka utshepisa hore nka setse mathata ma'am. Ke batla fela mo ke fumana peace ke khona bala ma'am. Ka December ke tla tsama go duela mama le papa ka go Newcastle. Listen, Dineo, what you're asking my baby is too much, okay? I will need to speak to my husband first. What if ahana ma'am? What's him to conclude ma'am? Mo to kumpulata tini ma'am. And mama ka ko na shift to ma'am ka ko ma'am. Okay, I'll think about it. Ka ko with Queen family to kono bwelene ka to ma'am. Ka ko you man so ma'am please. Okay, listen to me now, baby, okay? Only on one condition. You do not terminate that baby. Yeah. Okay? Yeah. And speaking of the baby, have you decided what you're going to do about it? Okay. Thank you so much, ma'am. Okay. So, ki decide lo re nka se blame one. Kitla ema until the paper then kitla fana kana for adoption because I kids if ka khona ngwa ho disa ngwana ke sa tsebe mama ona kitla mitsa ngwana ka kapo tla mitsa cousin aka. Okay. No, that's good. Believe me if I say I can relate as well. Yeah, I'm from also the abusive family. Okay, so don't worry. I'm gonna take you home after school. You fetch your clothes and we go home. Thank you so much, ma'am. You're welcome. Now go to class before you become late. Thank you so much, ma'am. Alrighty. Wena o entse assignment Chomi. But njele why unjaje? Chomi. Akhumbula lo mfana bengitshela ngaye. Okamubadla. Yeah. Kena o? Lomanyana o. Yona into engisibuza unitwenza nalesidimdim sentombazana. Chomi. Ngasemutlogeli. Anzomnyathela Chomi. But boyfriend yakho nyathela khulileke. Yes. How? Mubona. Hey wena. Ke hot bubu. Klam. Ngakeza kodwa. Yaba ngithuleleni ngikhuluma nawe. Awuthi ngikhuluma nawe. Ufunani kubandile? Ufunani kubandile? Ithi into yakho nobandile uyajola wena lesikoleni Hambe sibheke yami eklasini. Manje baba. Thithiza lento Chomi. Dilalena Chomi. Ubusile Chomi. Angifile ini. Kwenzakalani esikoleni? Nawe yazi esikoleni hlezi nezinto zakhona. Alizenze ngisho izinto zesikole. Ayizenze. Izenze enike manje yabo into yenzeke njengamanje. Dinge ukuthi ya bese kuba ukuhamba kwakho. Ezikuhlungu ke uZandile ulahlekile asimtholi intombi. Akatholakala simazi nokuthi uke ngasecingweni ngathi asimtholi nje. Man. Kwenzakalani kuZandile? Angazi ngifuna mama. And uyena phela uzoswinisa lapha kuyigame angithi uyazi nawe. Andike manje futhi into enye oClave othanda angithi uyabazi sekuyiba abaphethe ke manje nayo abangibhori manje. Yo ngizokhuluma izindaba zaNdile. Kodwa kumele hambe ngezidola ngazi sokhuluma soyibona indaba zani basenza kanjani. Ile angizokubona. Wow. Indaba yalaphandle. Isikole sesivele sinedrama nje stalo.
udinga ukudla ngane yami sengivalile. Oh, ayi, okay baba, angizanga ngalokho. Baba igama lami ngobili, umngani kaZandile. Umngani kaZandile. Bengingakhuluma noCebisile la ensukwini, ungitshela ukuthi uZandile akekho futhi akaziwa ukuthi ukephi. Yebo ngane yami kunjalo. Nathi iyona inkinga esibhekane nayo njengamanje. Sihambile lapha e-police station, sayo-report. Bathe bazozama ukumfuna. Kwasokuyisikhathi esingakanani baba? Sekuyinsuku ezimbalwa. Okay baba, ngizozama nami ukuthi ngizame ukuthi ngithole uZandile. Hayi, nathi sizozama. Uma simthola sizokwazisa. Sizokwazisa. Okay baba, ngiyabonga. Yebo ngane yami. Happy family emsadi wa hao. Le ja di lunch together. What about me? Nna o tlo tsala o nkibisa ke tontse fela jwalo. Batla nyale na me. Nyale ke tsopse lo bit. Yashaya, ngiyashada into enjengawe mina. Okay then. Abona if usanyale ya utshepisa. If ke sina wena, hana motho o matla ka wena. Ke tla tsamaya ke jotsa lefatshe le ka ofela go wena o nreipile. Ha o ka tla go reipa wa ntshepisa hore ha nka jotsa motho o tla mpolaya. Babe. Yes, ma'am. Hello. Mana kunjani? Ngiphila kanjani? Ngiyaphila. Hayibo, kunini ngilindile ngale staff room sengithe ngikulethele nakho ukudla kwakho. Ngiyabonga, ngiyaxolisa mama. Ngiyabonga. Hi, Daddy. Dineo. Ukuphi? Yazi kumele sikhulume man. Tla hi, o tla mfumana. Hayibo, ekhaya. Dineo. Hello. Hey. Nkosi siyakulinga kwesinye isikhathi. Wekhumalo, yabo wenza ngathi awazi. Yazi Khumalo indaba lengane uDineo isangiphethe kabi. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. Ngoba phela uDineo bekazi. Wazi sayikhuluma lento le. Wekhumalo mfowethu ngishadile. Into engiyithini kumkami le. Lalela ndoda, kodwa ndoda nawe ndoda waflop. Kuncane kakhulu phela lokho yana ndoda. Lokho kodwa ke mhlawumbe into esingakwazi ukuhamba isikhathi ilungiseke sibone ukuthi ingalungiseka kanjani kodwa ndoda inzima le ndaba yakho ndoda. Inzima kakhulu. Manje indaba umama endlini. Hey. Ungabusayithinta kankosikazi. Ungabusayithinta esikoleni ngiyothini? Wenzani kodwa? There you are. I'm so tired. So sis, have you decided ukuthi uzokwenza njani indaba yakho noAndile? Hayi mem. Andile wa mboga botse mem. O iketse stubborn ka ntshwantse bona hantle gore nke ke a etsagala. Don't you think though it's because he loves you? No, why ena tla mo iketse obsessed ka nna? A tseba hantle gore ke mogati. Andile fe o batla fela manipulate lore antle se hampe ko strateng. Okay. I think you are a very beautiful young girl who's very lucky ukudate umfana onjengo Andile. He's so loving.
ukutshelile ukuthi he was fighting some boys at school because bebekhuluma kabi ngegama lakho. Utlwa fela mama. Utlwa fela. Ke tlo mo etsang nna motswadi wa ntlontlolla andile. Babe, I'm home. Uzobona ukuphatheleni la. Coming, babe. Listen, ngizohamba ngimcheck ne bese ngizoqala ngimtshela ukuthi anake ngize nawe lapho because bengazi ngimtshela, okay? But ma'am, what if I'm packing? No, babes. I have it under control, right? I'm coming. Hi. Hi, how are you? I'm good, and I'm also good. How can I help you? okay. A friend of mine has been missing for a couple of days now, and I was wondering if you could help me track down her phone. Oh, you want me to track your friend's phone? Yes. Do you have all the details there? Yeah, yes, I do. Okay, come. Let's go inside. Hello. Hayi manilalela nje. Yazi kulethu kuhlola singakhuluma kahle ne? Yeah. So ngizokuphathela isipho lesibuka nje. Sokuxolisa. There's something I need to tell you, okay? Ngithatha isinqumo ngaphandle kwakho, but knowing ukuthi you love, I'm gonna understand, right? I took Dineo. Yeah, wenzeni? But babe, I was helping her. There's gonna be exams soon. Don't speak so loud. Yes, Priscilla. Please, wona ilanga lami. Babe. Please, wona ilanga lami nje, Priscilla. Lalela Ngumthandeni, I'm not doing this with you. She is staying just until her exams are done, okay? Hey, bro. Honestly, ma'am, kita bola hai. Ke ba tlo lwana le mene ya khalkeng la ka. Eno ska wa ke tla tsama ka motho ya hae. I'm sorry mene for just barging in. You're not going anywhere. You will stay here for as long as you want, okay? Now give me those. Hey, mama. Yazi akukona ukuthi lento ngithathe ngamawala. Ukuthi nje bongamthokozisa kakhulu nje ukuthi ukhulume nami before landa uthi niyongletha la ekhaya. Kodwa lokuzosiza ngasana sami ngoba vele buzonqaba. Bozo laphi? Ngiyakwazi nje mina. Man ongitshela. Indaba sesewethu sakuni kuyoko. Indaba. Hayi ngingabona nje. Ngimtshelele mina ukuthi awusizi. Ngaphandle kwalokho Dorothy ngapho ofu udinge uzobe seleda nje so nami ngakujabulela ukuthi ukhona unenhloko yala ekhaya. Hayi khuleka ke lapho ngiyomfonela uDorothy ngimtshele mina ukuthi ngizodabula ipay yakhe azokhona ukuthi agadini lo. Bajika kade nawe uDinewo yena lo. Hayibo. Kanti uDinewo kwenzeni lengaka ukuthi umzonde ngale ndlela? Noma mhlambe kukhona okwaziyo love mina engakwazi. Cha lutho mama, cha akukho. Ukuthi nje ngifuna ukuspend isikhathi nje nawe. Woza. Sishesha manje ngizikhathi. Ngiyeke. Yeah. Tungiyiwazi. Mina manje akusaqeda manje.
inkinga yakho. Yabona ngikazi. Yini? Sandile. Sandile. Love, are you still gonna take me home or should I drive myself? Hayi, angeke ngisaphumele ukuhambisa mina. Yazi manje sengize ngakhansela nabantwana besethatha iclass. Ngoba kumele ngisihlale la. Ngithika amaphepha. Really? Okay. I wanted to know should I make you breakfast? Noma mhlambe uzoba right? Hayi ngishaya. Sure. Uzosibona ngizenzela. Okay. No, babe. Let's check our visitor. Then mina vele sengizindleleni. Okay, anokulungile. My baby. Oh, morning. Morning, ma'am. Unjani? Siyaphila wena. Good. So, how did you love our home? Oh, ke rata haholo ma'am. Tse ke robetse ha monate jwalo ka lesea. Lona le robetse jwang? Oh, slept like a baby. I'm glad you're here. Mina ngizofunda mhlawumbe for my exams wakho next. Yeah. Okay, listen baby girl, I'm going to Soweto, okay? Ekhaya kunomcimbinyana and I'll be back tomorrow later. Okay? But my husband is around. Hatsa malwe. No. He's left behind. So if you need anything, you just go to the kitchen, maybe do anything you want to eat. Yeah? Okay. Or ask him for things that you don't see. Okay. Yeah? Yeah, and ke rata ho leboha hape ma'am. Ke leboha so much for welcoming me into your beautiful home. You're welcome, baby. Thank you. Okay, Nana. Okay, so ke tla bona ha kgutla. Tomorrow later. All right, bye. Wa bona he se bolela hantle hore plan ya ka ya sebetsa. Wa tsamaya. Ke tlosa Lali, the love of my life for the whole day. It's one. Maybe re kana ga etsa nyana tse nyana ntho tsa batho ba baholo. So nna ke tla mamela. A tsamaye. But when I told you to come home and you found me, oh boy. Yabona manje. You are stepping on my boundaries now. This is way too much. Yangiqeka. Ke yona ntho e tholang eo ha o tsamaya o buisa bana ba batho. A o tla bonya hlatse fela jwalo go ba sa di tlhotlhang. Aphanga manje dile ngale nto. I'm not a killer. And besides, I think I'd make a perfect mom. Don't you think? Ngabe siyakho. Ngabe siyahlala. Come on, Daddy. Lalela ukuqala umfundo wami. Angimthashi. Esibili umntana. Enoverall vera married ngishadile. Ha no go ba le no se ka ditengwana. Ke shone go fa better of them so how. That's why you kept coming back for more. My wena wena. Lalela double chance. That meant nothing to me. Yes. I forgot my purse. What's going on here? No, babe. It's just not what you think. I can explain. Just think. What is going on here? I can explain, babe. What is going on here? Can I explain, please? How long has this been going on for? Well, I would do it again.
I'm leaving. Don't ever come after me. Explain, please. I'm talking about she. Awume. Don't fish. Awume. Kwenzakalana. Until why ulenga usizule mo? Eh? Kabujwa mo. Ngambaba. This is all your fault. This is all your fault. Buka manje. Ambilo mshiyile. What was I thinking? How we Nadine Junior? We are winning. Should have like that lang yan if I. About to go. Ay, manje ngizamisa bese ngiyoqeda. Ayena yini ngizongena ngecala manje kwenze njani? Lalela, calm down. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Sendela kancane unqinile ucomfortable. Yini kwenze njani? Ingane zenza ama correction wrong. Kwenze njani? Andile. Yes. They are sleeping together. Huh? I found them butt naked in my house. Andile. What? Bayalalana. Bayalalana obani? Kanjani? Wait. Uchaza ukungitshela ukuthi upumpkin uyakufebela. Ubani manje pumpkin Andile? Umini 1+1 angithi. Angikunikanga igunya lokuthi umbize ngaleyo nto man Andile. Sengiyasho mina ngithi. Yabona yini kwenze njani? Ngikhuluma ngoDinewo naye. Dinewo wami. Mhlawumbe ubona umuntu orobo. Wena vele sihlangana ekhanda kanjena makhulu inkinyeyo wakho. They are sleeping together. They're in my house. Wait, ma'am. Angisakuzwa kahle. Uchaza ukuthi uDinewo noMenyela benze xoflof. Ngiphi? Wakho. Basasekhona lapho njengamanje. Andile. Ubashiya khona lapho njengamanje. Okay. Andile. Kade ngitshela ngalo pumpkin nyana wakho. Yenza Andile, no. Listen, Jack. No. Andile. Hey. Wait. Pumpkin, no. I don't think really we should do anything. I mean, this is the best revenge for me. Yeah. Okay, I took advantage of you. I mean, you and I need to. Should be okay. No, yourself. I mean, I guess we both took advantage of the situation. And I'm not feelings of it. I mean, we can do it as many times as we can. Do you know what you're my bed? Yes, I want to let go. I'm so kakai if you let go. We can do it on your condition. Okay. No feelings attached. No feelings involved until none whatsoever. Yeah. Don't stress. So in mind,
Sekubiza umuntu. So guys, ngicela ukuthi nifocus lapho siyakhona nisiphathe nje kahle. Nginitshenile niyazi ukuthi kumele nenze njani. Angifuni ukubona umuntu agcaluze and futhi masedlala amantombazane bafana akusho ukuthi mina hamba niyodlala le. Ngiyosupport abantombazane. Nani futhi mantombazane kanjalo masedlala abafana. Nisiphathe kahle especially wena Andile. Kodwa mina amantombazane ziphathe kahle. Ngiyazi wena masedlala abantombazane uzobe usugcaluza usuyalelele usubona intombi kulesi sikole siza kuzo. Guys ngicela ifocus wonke umuntu. Niyangizwa? Yabo. Sanibona bafundi. Yebo sir. Niyaphila? Siyaphila sir. Asibongele. Laba engihamba nabo la abanye babafundi abakhona abafunda la ekhaya. Lo uZandile okade afunakala alahleka. Sibonga ukuthi umntana amutholakele. Lo ngapha lo Nqobile. Owenze into ezingafuneki la esikoleni ukuze azaxoshwe. Nqobile. Chaza sisi. Sanibona guys. Ngiyacabanga ukuthi nani niyakhumbula ukuthi ngingaxoshela esikoleni ngoba ngitholakala emdakeni. Kanti bokothando abangifakele idakamizwa esigubhini sami samanzi. Wase waholela ekuthini ngixoshwe ke. Ngeviki eliphelile ngase ngihlangana noCelisile wangitshela ukuthi uZandile akekho abamazi kade begcinile ukubonana naye. Ngase ngakuboka Zandile mangifika nakuboka Zandile abamazi. Ngazama ukuthi ngihlangane nomnyugayo eNigeria ukuthi angisize sitrack down phone kaZandile. Okuyilapho simthole khona ke uZandile. At least simthole sase right.
Mina ngathola imessage kuThando angitshela ukuthi sihlangane emuva kwesikolo. Ngathi mangifike emuva kwesikolo ngafike ngama ngamlinda then kwaqhamuka nje ubhuti onama-dress bekahamba ngemoto emnyama becela ama-direction. So ngasondela ngamtshengisa ama-direction kanti uzovele angibamba angivala umlomo then wahamba ungifasela lehlathi. Niyabona-ke bafundi ukuthi la esikoleni la into ey'phuma endleleni azikaze zavunyelwa. Angeke futhi siyivume into ephuma endleleni la ekhaya. Mistress, sengivisane ngabiza amaphoyisa. Tetani, phoyisa lidlule. Ninjani baba? Siyaphila mnumzane kunjani? Ngiyaphila. Iy'ngane esikubizele zona nazi la, umgila mkhuba. Imshoshovu yana esikoleni. Iy'ngane ezona nezinye iy'ngane la ey'koleni yizona lezi. Hayi, ngicela ubathathe phoyisa. Bafundi sanibona. Ngibala mu detective umkhathini so ngicela ningakhathazeki. Abantu engibazele la yilapha ngilande bona. Ningaqhubeka nenza into enenzayo. Abahamba impela nje. Abahamba impela. Abahamba impela nje, bahamba. Nina noba uthu seniboshiwe. Mistress, ngiyabonga kakhulu. Yabona nje kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi umthetho udlale indima yawo. Singaphela ingane ezogila imkhuba la esikoleni. Ukusa sathana obungaka kodwa mistress. Kepha kusenani. Ngani zami, thina setripping angithi? Yebo. Ngiyacabanga ukuthi ibhasi selisilendile selifikile. Asambeni setripping ngani zami. Sambeni bantabami.